Naphila engane zawethu. Hayi no, kancane. Awona nje bengithi ngiphawula kodwa nje ngizophawula. Akeke nje sa-distructor kahle kahle uMalema. uMalema ngeke eze nje as-distract kule movement eyenzakalayo. Akho 1 million nothola la. Angithi udistructure nje le movement ngoba vela ngithi ufuna ukuthi kunakwe yena bese kuyekwa lento. Akambophe phela ungizwe sibone kahle. Lona ucabanga ukuthi kahle kahle silamakhehla bedlala ngawo Jacob Zuma noma ucabanga ukuthi silamakhehla agcwele eParliament bekhuluma noma ngabe yini any nonsense efuna ukuyikhuluma kubona akaze bemsuka akaze benze lutho. Nawe kamahlaka kumbombo akambophe phela sibone kahle. Akho 1 million ozothola la. Melambile ahambe yosebenza azodaka uMalema. Banganani abantu abadelile uMalema. Banganani abantu abaqambela abanguMalema. Njengoba bebona ukuthi i-movement le ye-march iqhubeka kahle without izinto ezi-wrong. Useqala lamasimba akhe awaqalayo ngoba ufuna ukudistructure i-march ngoba akazi ukuthi uzothini. Azosidakela uMalema akambophe sibone kahle. Angeke izidistract-eke le march, angeke izidistract-eke le march. Kufuneka lokhu nimtshele nani bobhululu bakhe. Nina ingcela mthondo masimbeni nani. Nimtshele uMalema wini lo mgodoyile ukuthi angeke izidistract-eke le march. Yabo izoqhubeka angeke izidistract-eke kodwa yena akakazama ukuthi ambophe ungizwe. Ebone kahle ukuthi kuzokwenzakalani. Sizoxhashaza uMalema la. uMalema phela usenza izifebe zakhe. Salihlisa iphindi siyalikhuphula. Angazosidakelwa yena. Akusilizwe lakhe leli. Akabuyele eZimbabwe. Angazosidakelwa nje yena. Angazolinge nje. Yabona indlela esikhathele ngayo kulelizwe. Siqhashaza ama-politicians. Siqhashaza abaculi. Siqhashaza izigebengu, siqhashaza ama-foreigner. Angazosilinga yena. Angalinge nimtshela ukuthi angalinga lizopeyituka lelizwe. Lizopeyituka. Angazosichaphaza akalinga phela bobungizwe akho ngizwe azobopha akho 1 million akho ngizwe futhi waxolisa la msuniyeni.